uma mthenje ucoach wethu uthi indoda yakhe mengekho elo ezosicoach ibilowe ingenzela amasana ukuthi yangifuna ngingayinaki kodwa manje ngagcina nami ngivumileke ngoba bengithengela izinto ezi right sine sesinanengane enasesmart and leyo ngane uyayifihla uyamazi usisi ngiyamazi uAndile ya ngiyamjemisa omunye wayengane zami ngijemisayo ya mina bengasawagqoki lamalegi namade mathatha imali betha ngigqoke lapho Kila ngizoveza uyamuza uthini phela bekusho yena ngithi ucoach bese ngimlalela ucoach ngamanga lobayifensa nje uyabona lobayifensa ayifensa lamathenga ezizela izinqa kanjani mama indaba uthi beyifensa indoda yakhe ayiyona yini umuntu eyebamba abantu lutho lebona ngale le ayinamahloni umntwana 59 years lona umethela umntwana 59 eno 20 yena uyafensana lona 23 yina le 59 bayifensa le ndoda yami mama awucabanga ukuthi indoda yakho mhlawumbe emhehile ngoba uyasho phela umntwana uyayikhala ukuthi uzokubikela ukuthi umithele indoda yakho imheya ngani umfensile yabona wena bokuthi mase kuphuma ijim athi mina ngisale mina changing room athi angikhumule ngisale efuna ngitshela ukuthi ibody shape yami ingakhona Ngibingelele mbukelo weVuman Film lokhuluma uVuman walilekwa emhlabele ngana usoni madoda le phansi emangozi siwe kakhubala lubuye egcikeni kodwa ke asikho lapho silala esikhona niyazi ke babukeli sina sihleze siphethe ezintsha namhlanje olunye usuku siswami ngibingelele ungakuyichaza nje ukuthi ubani igama usukaphi yini ekubeka la siswami Ngiyabonga bhuti igama lami ngoAndile ngisuka kaNongoma into engilethela ngibhlungu kakhulu angazi nokuthi ngiyenze njani ngoba bengicingize nganibhalela ukuthi nicene ngisize ngibhalela uMama Mthenjiwe ucoach wethu angazi ngaqala but uyasijimisa uMama Mthenjiwe uma esijimisa ke uyafika nomuntu wakhe mefika nomuntu wakhe nakhona mefika umuntu wakhe but kuba uyena uMama Mthenjiwe osiphathayo kodwa mengekho kuba uyena obhotike hayi ubhoti ngimbone nje ukuthi ngathi une interest kumina qale lapho kuze ngifile ngathi ngathi ngangaye ejimini uMama Mthenjiwe mengekho kodwa manje ngabona ukuthi ngeke namphela le body fitness ngiyayifona yabo ngimbona nangampela ugaya enzi suseyabhiza useyenza ilontuzana ngiqala ngimbuza ngithi hayibo kanti wena ukho yini together noMama Mthenjiwe athi yena kodwa phela into esingayenza yabo ibe private ngithi mina ngeke ngikwazi shuthi mase sise groupini sonke ngaqala lapho angifonele ema groupini number yami ithola lapho aqale yangifonele lapho nje mengangifonelanga uzongithengela airtime ngiyakubona ukuthi offline and I'm like hayibo why une interest kumina because wena uNomama Mthenjiwe yabo hayi aqhubeke nje angifona mhlawumbe uzongifona ukuthi ngephike nami ngisho ukuthi ayingisetana ngifakela imali athi njalo ukuthenga KFC yabona nami ngigcine sengithatheka ke bhuti yabo kuhamba isikhathi nami ngicela sengivuma ukuthi hayi yabona into asiyenze ke umuthi le nto aniyenze kusho ukuthi wena ugcina ususandana nendoda kacoach wakho wesifazana yebo sagcina sesithandana nje ngempela uthandana kwethu kuze kwafe 11 ukuthi ngicine sesiba nengane okungiphatha kakhulu ukuthi inengane manje usefuna sifihle wesiphathi kwangane mengifuna izinto zengane akangisizi nakahle sekuphelile uthando lokuthi uthenga ama KFC nazonke izinto kuphela nje ngathi nje ngifuna mefuna ukudlulisa isikhathi mechitha isikhathi kuphela angasho ukuthi ingane isimshintshile manje siswami awuzange mhlawumbe uphatheke kabi ukuthi ucoach wakho wesifazane since angithi uthi uyena waqala awuphathe kahle ukuthi like awuphathe kangakabi ukuthi mhlawumbe ngase kuxoxe ejimini muthi umdlela indoda at that moment nje angikazi nje ngiphatheke kabi to be honest because kwaku right kwakumnandi yonke into ayisharp so nami ke ngavuma angikaze nje ngiphatheke kabi manje into engiyibonayo ukuthi ngiyabona futhi ku wrong ukuthi uMama Mthenjiwe wangazi ngoba sikuzokavela nengane yes mhlawumbe kuba usakuthengela iKFC ngabe mhlawumbe uyamtshela yonke lento
No, angisadingi KFC. Ngidinga ama-napkin manje. Yes. Inesikhathi esingakanani lento niyenza? Maybe about unyaka. Yeah. Maybe about unyaka-ke ingane esevelile ino 6 months. Yes. Mhlambe benibonana naphi? Mhlambe mawuthi niyabonana nifuna ukuba ndawonye. Mhlambe buya kwakho maMthenjiwe noma beza kwakho wena akekho umuntu wesilisa obunayo. No, mina ayikho umuntu esesebenginaye besingayi kwakhe besibhuka bebhuka ehotel sihlangane khona noma sihamba ama-dates kungabi sendaweni la ekwaziwa khona abantu bazosibona khona ubesho nje ukuthi i-private ke that time bengaboni ngisho ubronco zonke into ibi-right smooth sharp so nami-ke ngenza yeah. Awusho ngabe usebenzaphi lo umuntu kaMamThenjiwe and ubani isibongo? Oh, usebenza uyi-manager eDunlop isibongo sakhe uNgosi. uNgosi? Yebo. Oh. Kodwa siswami. Yabo bhutam, yabo kakhulu okungiphatha kabi ukuthi wangithembisa izinto eziningi wazi wangithembisa nokuthi uzohamba yovela ekhaya. Manje ngibona ukuthi sisinengane ahamba yovela ngempela ekhaya yabo. Nokuthi ke uMamThenjiwe naye simazise ngoba phela uyadinga ukwazi ingane isivelile ayikho esingayenza. Usaqhubeka yena uthi ufuna izinto zibe private mina ngisekho lapho mina sengifuna abantu bangibona ngazi ukuthi ngikhona ngoba ingane ayifihleki. Yeah. Hey madoda. Babukeli angingakhulumi kakhulu ngiyacabanga ukuthi uMamThenjiwe sekuyisikhathi sokuthi abe khona la azwele ukuthi kahle indoda yakhe beyicoach egroundini yagcina sicoacha nakuwena siswami yabona egcina sicoacha nasemzimbeni wakho icoacha nokuthi bukhani kuphi angithi abazali bakho basekhona yebo ukhona uma awucabanga mhlawumbe umama uzophoxeka ngalesenzo lesi vele uma usephoxekile ngoba wangibuza ngoba bengane mangimtshela nje ngambona ukuthi uphoxekile kakhulu nami ngakho futhi ezinye zezathu ukuthi manje ngicina ukuthi ngifuna ukuthi kwaziwe ukuthi mina naye besenzani nengane futhi sivelile aze ekhaya azokhokhwa njengoba engithembisile yeah South Africa ngicela sekuyisona sikhathi lesi iqiniso liyoziveza liyaphuma manje South Africa silala isikhona kulesikhathi uNkulunkulu owazi uyaphila mama Uyaphila mntanami njani wena? God is good ngiyabonga nami ukuthi ungihloniphe noma ubizwa i-stranger nje Esangempela futhi ngisamangele Ingabe mhlambe ungitshele mama uyamazi usisi ngiyamazi uAndile. Yeah, ngiyamjemisa omunye wayengane zami ngijemisayo. Yeah. Uma ucabanga mhlambe ngabe yini mhlambe ufuna ukushaya ngesurprise mhlambe uke wamphatha kabe ejimini Ngisamangele ukuthi ngihlanganiswa yini naye kule view lena ngisamangele ngempela nje. Umazi isikhathi esingakanani Ngiyamazi uAndile ukholele kumina ingane nje ukholele kumina ngibajemisa bezingane. Yeah. Mhlambe umazi mhlambe ngabe mhlambe nihlala ngandawonye Yeah, hlala ngandawonye. Hlonso umgwaqo nje. Andile ungabe utshela umama ukuthi yini mhlambe esibeka la kulesikhathi kulomzuzu umyeni wakho senesikhathi singana nithandana ukulobona nishadile Yashadile. Yeah. Umuntu kanjani mhlambe ngabe mhlambe ngama weekend wenze njani ngesonto yenkonzweni noma uyenkonzweni noma uyasabatha noma wenza noma nje indaba yenkonzo awinaki yini oyenza nje obhizi ngayo Ngibhiza kakhulu ngama sports ngiphinde futhi ngibhiza kakhulu enkonzweni yeah ngumuntu nje open available nje into eziningi yabo sisinonjabulo ungakho ulandisa umama ngiyazi ukuthi kunzima okumlandisa ukuthi yini esibeka la ngalesikhathi sobathathu kule ndawo MamThenjiwe ngiyabonga ukuthi ufikile I'm sure uyayibuza ukuthi kwenzakalani okungilethe la kwamina ngiyiqhenye ngakho
Kodwa ngiyacela enhlizweni yakho ukuthola ukuthi ungixolele. Mamthenjwe bekuba khona isikhathi ungabi khona ejimini. Kube khona ubaba wekhaya kwakho. Uma ifu ungekho wena, ube nezinto bezenza kumina. Ngokuba ingane ke nami ngagcina ngiyithanda saze saba nobudlelwane. Ubudlelwane. Mama Ngicela ungichazele igama lobudlelwane. Mhlawumbe mina ngokwami sigcine sesijola ma, sajola. ujola nobani? Jola nobaba coach. Wena Mina. Andile angikuzwa. Uthi wena ubize labantu uzobatshela ukuthi wena ubujola nomyeni wami. Yebo maya ngiqhenye ngakho ngibabizile ukuthi bazongisiza ukuthi ngikwazi ukuthi ngikutshele into engayiqhenye yami ngayo le. Kusuka nini? Sekunesikhathi mhlawumbe unyaka sekunesikhathi. Andile uchaza ungitshela ukuthi wena ubujola nobaba wakwami. Nami into bengayenzanga ukuthi ngilindele kodwa gcine sijolile. Awuhlale kahle mama. Ungasukumi yabona ngoba asilungise ngomoya wesonto lento. Mama ngiyakhumbula ukuthi uyakholwa ngiyazi ukuthi uyashiselwa futhi nami bengengashiselwa yabona. Ukudlela indoda noma ukudlela intombi akuyona into easy. Mama ngiyakuhlonipha kakhulu. Umntwana la uthi bejima la nijimsana khona. Nijimani lapha ngempela? Kwenzekani ejimeni? Uthi phela awuchaze Andile. Ubaba benongenzela izinto ezinhle ezi-right, angithengela ama-airtime, angifake idatha, angikhiphe ngisendaweni ezi-right. Nami ngagcina Ngiphi mina? Wawungekho. Mawungekho usemsebenzini. Besiphuma athi nami ungenzela izinto bengazazi ukuthi ngaba nazo, wangithembisa yonke into. Kodwa ke kugcineke konke lokho kushintsha ngoba sesinengane. We Andile. Ungitshela ukuthi unengane wena? Mama musu ungasukumi asihlala phansi. Awumengane yami. Uyamuzwa uthi unengane nomuntu wami. Umuntu wami nomyeni wami. Singahleleli kuba nengane, ingane iyavela. Onamahloni. Ingane ngangeke ngisakwazi nami ukuyikhipha. iBhayibheli lisini. Mamela, yabona izwi alikho. Unengane nobani wena? Andile ngiyakujimisa. Ngithatha umyeni wami ukuthi ake sejimini. Uma ngingekho anjimisa wena ulala naye. Mama asukumi kumele sikhulume sihleli phansi. Asukumi mama. Ukuthi animuza ukuthi uthini? Mama wena kade ayikho mhlawumbe into oke wayibona ukuthi lo uyamfuna ngingathi uyamfuna ukuthi umyeni wakho uyamshela mhlawumbe. Anginothisanga. Noma ngaba bokuthiwa ngiyanothisa ngeke ngicabanga ukuthi Andile. Kuza kanjani ukuthi wena uthemba indoda ukuthi uyishiye namantombazane? Nijimisa amantombazane wodwa noma nabantu besilisa? Siyajima nje. Khona nabantu besilisa, khona nabantu besilisa ngwavela ukwenziwa i-body builder. So uma ngingekho mina nginalungelo lokuthi ngithathe umyeni wami ukuthi esejimini. Ngingazi ukuthi kanti uzofika athole. Asukumi mama. Andile uyangazi. Ubonga ngitshela ngani? Ma bengalula ukuthi ngikutshela nami. Ukuphi okulula ukuthi ngithathe uzongibeka la kuma camera? Ingane ino 6 months. Ngikwazi ukukutshela bona ngibona ukukho lokungcono siba ngisiza ukuthi ngikwazi isibindi bengenaso. Ungitshele ino 6 months angimina ngiyakwazi Andile ukhulele. Ngihamba nawe. Muthi umazi ukukhulela uhamba naye uyaphi? Ejimini. Umina wathi akahlala ngoba usekhulelwe. Akasho Andile ukuthi ukhwesa umuntu wami. Bengekholula ukuthi ngikutshela ngoba bengazi ukuthi ngikonile emzini. Yini ngekholula Andile nokulala? Andile first day. Ingakho ngicela uBhuluvumani ukuthi azongisiza ngikwazi ukubeka. Ukuthi ngiunderstand mina ukuthi uAndile angangenza kanjeni uAndile. uAndile nginjimise emncane. uAndile ngihamba naye emncane. Ukhula nje uAndile ukhwela kumina. Ukhwela kuthina sobabili nomyeni wami. Umyeni wami ubona nini ukuthi uAndile intombi ukuthi angalala? Baze babe nomntwana. Uyamjwayela uAndile. Indaba mama ungathi umyeni wakho uyakujwayela. Angeke ngikusho lokho ukuthi umyeni wami uyangijwayela. Ubani oshelayo, ubani uAndile ingane. uAndile fana athi mangabe eshelwe ezekimi mina nguma wakhe. Mami nguse ngicela ukuchazela. Uyazi indlela ebengenza ngifile ngayo. Ufile ini? Ejimini ubengitshela indlela
engijima ngayo ibhodi yami eshepheka ngayo. Ibhodi oyinikezwe yimina as a coach. Ibhodi oyinikezwe yimina. Khona emajimini. Ubungasabukhona bese kuyena and mekuyena ubehleze ezokunothisa. Andile ima kubo bonke ejimini ubencoma wena kakhulu yini? Bencoma mina bengathi angibeke phambili. Kube yimina engathi mina nje ubakhombisa usikwenza kanjani bekuhlezi nje kuyimina ophambili. Yes. So now usucoach wesithathu. Bengasho nje ukuthi bese ngimbambela uMamthenjiwe mengekho. uMamthenjiwe uyabona indoda yakho uthi ayilunganga uma uyibeka la emsebenzini wakho kodwa wena nawe awucabanga ukuthi mhlambe indoda kaMamthenjiwe uyayibona ifaka iring ishadile awusacabanga awusamzweli ukuthi mhlambe umama wakho Bhuti wami ngalesa sikhathi bengingaboni ngisho ubronga bengibenza indlela bekumnandi ngayo. Andile ngumuntu oshadile. Mama ngiya-understand ukuthi kubhlungu kodwa yini ebimnandi kathi manje? Siphuma siye out yebo mina ngikazi khona lezi indawo ezifancy ebesihamba ubethi imali yakho bengakazi athi imali yakhe. Ngiya-understand mama ukuthi yini nje ngiya-understand ubuhlungu bakho mina mama yabona i-wrong futhi lento kunengane kodwa uyabona nayo usesimeni angasazi anizwa lento ayizwa lento anizwa manje wena mama kuza kanjani uyaqala kanjani lento usubamba isimeni wakhe ejimini umyena uma ngabe ushadile okwami okwakhe uma ngaba ngingekho unelungelo lokuthi enze into engiyenzayo naye futhi umuntu ojimisayo yebo manje wathi ngaletha lento lena le cheap line ungangibizi phela ngizokubiza ngani ngizokubiza ngani ungangibizi ngento ngilenzile iphutha ngize la ngizoxolisa kwenza disaster yini iphutha ngiyakuhlonipha ingakho bengize la ngicela ungangibizi ngento ngize la ngicela ubhuti ukuthi azongisiza ukuthi ngikhulume nawe ngoba usuzali ungangibizi ngento wangithembisa ubaba ukuthi wathi uzongenza umfazi wakhe wesibili wangithembisa mama sihlale phansi mama yazi ungangibizi ngento mama ngiya-understand uthe ngikuza ukuthi umama wesonto yabona manje yabona manje uba kuthiwa ave kumama wesonto ngabe sengimbambile ukuthi manje ngivinjwe ukuthi ngiyakholwa yabona sengaphuma unazi ingane wena mama noma unayo ingane nginazo ingane ngicabanga enye ilingana nayo lo yini into ayenzayo Andile shuthi manje sezoba umamncane kwingane yayingana nayo yazithuthini cha ngiya-understand yazithuthini yini into eshoyo ngicela iphini angiqondile mama ukuthi ngikudelele yabona angiqondile ukuthi ngikudelele kodwa phela okay angisho ukuthi angideleli mama ukuthi usezoba umamncane nengane alingana nayo yabona lalela wena uyazi wakho ukuthi wenza lamasembe wenzile uma akazi wazi ukuthi nginengane phela bengakho bengifisa ukuthi ngiqale ngazise wena bese ngihamba ungazisa amasimba ungazisa lo Andile ngithi uyakwazi kwami bengekho lolo ukuthi ngize kwakho ma ubona ukuthi ngcono uze la angiyiqhenya nami ngale engenzile ngicela manje ungahambi manje mama awusho umyeni wakho akwazi umbambe esephuseni mhlawumbe eshela amantombazana ulona hayibo ulo owafenza indoda yami hayi uthi ukuthini uzozala mama asingasukuma sihlale phansi bhuti wami ngicela ukuchazisa kahle uyabo besithi manje ngicela ukuchazela ubhuti manga ngicela ubehlisa umoya besithi mesijima ejimini aze angibeke phambili mina bengasawagqoki lamalegi namade mathatha imali bethu ngigqoke lapho Shima khona ngizoveza uyamuza uthini phela bekusho yena ngithi ucoach bengimlalela ucoach bengimlalela ukuthi bekusho ucoach hayi ukuthi bekusho yena ukuthi akagqoki into emfishane nawe ugqoke ngayigqoka phela nami bese yini enye mhlawumbe beyisho encoma ngayo besho ukuthi ubuzani mfowethu ubuzani cha mama ngiyenzela ukuthi ubone ukuthi indoda yakhe ikhohlakele mina kahle hayi ngicela sihlale phansi ngimchazele kahle phela ngibuza ukuthi ubone ukuthi indoda yakho yini eyishoyo ngale ngoba mhlawumbe awucabanga ukuthi siswama kuwena wedwa okwenze lena hayi angicabangi ngoba nakho useshintshini ngicela mhlawumbe futhi sibaningi ejimini mhlawumbe mina nje manje kuba ngikhuluma baningi abasazovela ngiyacela mawuthi ungihloniphe nami ngize la ngoba ngifuna ukuzoxolisa kwena ngikhombisa ukuthi ngiyiqhenya kanjani into engenzile kodwa nje bhuti hayi mhlawumbe nje sibaningi mama nanga lento lena ungayisho phambi kwakho Sithembiso
Ngingayisho. Uyayazi lengane ude yakhe. Uyayazi. Sinanethombe ma. Ezani? Sihambile engikhiphile sishutha siye kumadate. Nginayo yonke into ma ngingakutshengisa. Yazi Ingane yakho baba. yazini uzozwa kahle ngaye. Uthatha wonke ingazi lezi zamadoda amaningi uzothi indoda yami. Ngiyacela ma ngicela sihloniphane. Awungazi. Ungazi usuzothi ngihambe ngilala cha awungazi ngicela sihloniphane. Ngiyacela. Yazini uzokhola mase ukuthi usithembiso. Ngoba ungikholwa mina. Oshuthi awungikholwa into sengazi ngihambe. Yazi ibhuti wami kubuhlungu kakhulu umama ngoba edinwe kanje. Ubaba wazongithembisa ukuthi mina uzohamba yovela ekhaya. Ovela ekhaya ngamasimba ngani? Yovela ngani? Ima lapha eDanlop mama eDanlop akwazi umthole yini akazibone lutho efonini yakhe ukuthi uyafeba mhlambe namanye amantombazane lapha. Ngicela umazi umyeni wami ngithi. Umyeni wamazi. Ngicela sihlale phansi mama. Angimazi umyeni wakho ngiyavuma right. Umyeni wami udecent. Ngeke nje Ibona udecent lo kodwa mama ngithi yabona. Ibona ngisafuna ukuzwa kuye. Ngeke enze njani? Udingana jimisa ayijimisayo. Uzile kodwa egcine nje ibhuti wami. Yazi angifuna ukumdisrespect umala. Wena kodwa awucabanga ukuthi umuntu omdala umthatha kancane ngokuthi uzwe indoda yakhe usinjani? Hayibo angimthathi kancane na izinto bezenza. Kahle wena yini le edala ukuthi uzwe umthanda? Nabandli labo akhuluma ngayo. Ubumthanda. Kodwa manje nawe uyangitshela ukuthi ngihambe ngilala wonke umuntu lana. Ubumthanda noma ngane phethe. Hayi bengamthandi bengithanda izinto angenzela zona. Ngabe mhlambe Udikele umntwana. siswami into engifuna ukuyazi uyasebenza mhlambe? Cha ngisebenzi. Awucabanga ukuthi mhlambe kungasebenzi ukwenza usuthatha usithembiso? Hayi ngikholwa nje ukuthi ngicela umkhozi uma. Okay mama simuzwe kancane nje 1 minute. Le nto esho yabona ayingeni la angizwa achaze. Angikholwa nje ukuthi ungasebenzi ukambi yazi bhuti wami indlela into abezenza bungazi ukhohlwa nokuthi ushadile. Izinto bengenzela zona. Uchaza abantu. Yini enye izina bekwenzela zona ngicongbalela zona. Izinto ekuthengele zona mhlambe eziphathekayo usayibona namanje. Yabona leli tag lephuma ngigqokile. Uyena. Yonke into mina bengasoleli lutho nefone ifone engiphathayo uyena. Lakha ngaze ngisole lutho. Angikazi nje. Kodwa manje ngoba sesinengane useqalile uyangishintsha ukuthi usefuna abarathi abangenazi ingane. Ingakho ke nami ngicela ukuthi ngivele ngumamthenjiwe ngoba umdala ngiyamazi umama okholwayo uzokwazi ukuthi angikhombisa indlela eright. Manje into engixakayo mina ukuthi kahle wena uzuyenza leyo nto akekho mhlawumbe obekumtshela. Hayi akekho bengimtshela ngoba umngane wami ngimthembi uyakhuluma kakhulu. Angifuna ngibiza nomngane loyo. So ntambi bengiyenza ngedwa. And naye ubaba bethe asicela sibe private. Mawami ngiyaxolisa ngiyabona ukuthi lento le inzima yabona. So ngiyabona ukuthi kuyashisa ke uyashiselwa nawe mina bengicela ukuthi mhlawumbe at least abe khona usithembiso. Manje unqabile nje ukuza simcela mhlawumbe wena ungacela ukusicelela ukuthi abe khona ayikhulumele live. Ngifuna yena. Ngifuna abe khona asikhulumele live. Ngibona ukuthi lesadwedwe salanga ngithe yakhe na. Ngingabiza ingane yami ngesidwedwe ma. Ingane yami ayihlangene la inacala. Ngiyacela ingane yami ungayibizi ngesidwedwe ngoba nawe ngeke uthande ingane yakho umunye umama Angilufebile. Angifebanga. Wenzeni? Angifebanga nami nje ngibe sesikhathini sobumnandi ngayizwa lobumnandi. Phela ukuthi ngenza into yakho ke ma. Akabonanga inkathi ezangimina ukuthi ushadile. Angilweziswa. Alright. Besikhohla futhi nosisho ukuthi ushadile mase sindawo. Manje ucoach inanga indoda yakho wemama. Izothi ine 59. Andile unanga nya. Ngina 23 but. Yini le? Awucabanga ukuthi Angicabanga ini. Ukuthi ini. Mama Mhlawumbe amantombazane kwakhe. Wabona ukuthi akeze kuthina la esibody shape. Unazi ingane zamantombazane mama. Ngiyamuzwa uthini le mntu. Unazi ingane zamantombazane. Ngiyamuzwa uthini? Gold digger. Yes gold digger. Ngiyamuzwa mama kodwa phela gold digger. Ngicela amateka wagqokile into. Hayibo. Amateka ami la ngawangithengela sisa right. Amateki uzomkhumulisa kanjani uzohamba kanjani uzohamba ngenyawo. Amateka ngithengela wona sisa right. Awucabanga kahle at least mhlambe ngakubuyisela endlini ngoba uthi ucela amateka awagqokile at least ngakubuyisela wona ke. Uzombuyisela ande amateka? Ngeke ngimbuyisele. Hayibo.
Yazini. Nginamateki nami ngawathola ngokuthi nami bekumenzela izinto. Yini wena obumenzela yona nje Andile? Ayikho nje buntethe phela nje bengimsazela Uyayisa umntwana yambona yini? Mama Niyayibona kanti ngiya-understand mama. Buka ngicela sihlale phansi mama. Niyayibona kanti yedele. Imo izo mama. Iyangibona into kanti singakanani mina. Andile. Ima mama ima wo. Ungithembisile ukuthi ngeke ulwe Masila, ungithembisile ngithi suyalwa manje. Andile ukhuluma rubbish. Wandi ukhuluma rubbish. Akangiboni Andile. Yazi. Ngiya-understand mina ukuthi kubhlungu ukudlelwa, kubhlungu futhi. Yini nje ukudlela? Njengoba yini kwani? Mama mongabe ukudla kwakho ukuthole kungasekho kade ulambile ngaba bhlungu ngoba ulambile angezi. Labantwana bangiboni. Mama mina into engayisho ukuthi ngicela ukuthi uSithembisa abe khona ikhulunywe lento uyabona. Ngiyaxolisa kakhulu konke okwenzakalayo kodwa ke na abizo uSithembiso. Unqabile nje sisakeze la ingakho sicela wena ukuthi at least mhlawumbe usitshele mekhona endlini sifike noma uzama umcela mhlawumbe uthi nayikhipha nepark. Uzombiza uSithembiso. Azokhozela amanyala. Ungayishayi indoda endlini uma ufika endlini ayishawe indoda mama ngiyazi wena vele umama. Andile kuwo wonke lamithetho la nawo nisiqiniseko sokuthi lengane eka Andile eka Sithembiso. Kodwa uyambona manje uyangithuka. Nginesiqiniseko ngishilo ngathi nginazo izithombe zakhe efonini yami. Eyakho ubaba Sithembisa ingane. Mama esimene sikanje dinga ukuthi uqine yabona. Ngiya-understand mina sisi nawe iphuthe nje ungalenzi futhi uzuphinde ube nomuntu oshadile yabona empilweni yakho. Iphutha nje ngilenzile ngumitho kodwa okunye nje ngisoli. Kodwa to be honest. Ingane yami siyasafarisha ke manje kodwa nje okunye bekumnandi. Ngiyaxolisa mama. Mama uthi uyaxolisa kodwa okunye okay. Usuyaxolisa ngayo yonke kodwa ukuze ukhole uthi ufuna ukuthi uSithembisa abe khona right mama into engayisho kuwena ukuthi kuwo wonke lokhu kubhlungu wena umama umthandazo kumele uqine ube strong yabona uhendlisha umuzi wakho Andile ngoba ingane yakho nawe iyakudinga kumele uqine ube strong yabona nina ningathekani menibhekane nalomuntu wesilisa lokuba uyena okuphuma neqiniso manje bethi ufuna akakazi asho ukuthi ngoba bethi ufuna ukuyovela bethi ufuna ubunkosikazi wesibili bethi uzongithatha ngibunkosikazi mama ke mamela ngithi uyamuzwa umuntwana ukuthi uthini uAndile thathani indoda ibe la sikhulume naye ikhulume iqiniso ukuthi kahle kahle ifunani ngabe mhlambe beyichithela isikhathi Mengivuma mama bengenzela yonke into ungazi ukuthi ngikhona ngenzela yonke into bengangikuphazamise phela nje bengizosiza wakho umuzwa kwakho uzokha into umuzi mama zenza izinto ezinje abantu abadala bayikhohlisa izingane bayidobe ngemali nangezinto ezimnandi babukeli la ukhona ungagijimela izinto ezimnandi ngoba nenkukhu mayifuna ukubanjwa iphoselwa umgqakazo ukuze ibanjwe imali ngabe izinto ezimnandi uyabona la ukhona siyakuthanda mama ngicela ukuthi uSithembisa abe la singalokho simosha isikhathi simbiza abe la sicela ukuthi ungi-update mina yabo uSithembiso la ngifuna sholo yena uzoza la uSithembiso ngoba inyoka nayo isesense inyoka angimina ngisengisho leyo uSithembisa uSithembiso ufinekezela mhlawumbe kade yenza lento mhlawumbe unezingane eziningi ngaphandle wazi awucanga kanjalo ziyamlandelela izingane ngifinezela uSithembiso ulandelwa yithina baba sengichazela yabona nje wena okwakuphawula unamanga lo bayifensa nje uyabona lo bayifensa ayifensa lamathenga ayifensa izinqa kanjani mama indaba ukuthi beyifensa indoda yakho ayiyona yini umuntu ebamba abantu lutho lebona ngale le ayinamahloni umntwana 59 years lona umithela umntwana 59 eno 20 yena uyafensana lona 23 yini naleyo 59 bayifensa le ndoda yami mama awucabanga ukuthi indoda yakho mhlawumbe emhehile ngoba uyasho phela umntwana uyayikhalela ukuthi uzokubikela ukuthi umithele indoda yakho imheya ngani umfensile yabona wena mama hlala phansi ungaphamisa umoya ehlisa umoya mama yazini lona uyangi-undermine udlala ngokuthi ngiyakholwa ngumama wenkonzo manje ungenza kanje yabona as for uSithembiso
Mama awuhlale phansi kancane ngiyacela mama. Ngiyazi ukuthi kunzima indoda mezomithi. Andile. Ngilethe Jimini ngoba ngazi isimo sakho. Awukhokhise phansi amkhokhise Jimini. Amkhokhise Jimini. I-gold digger leli. Indoda emsebenza kahle. Iyahlonipha. Sumndeni owaziwayo. Mama kade wena ngaba uyinelisi nendoda yakho wena. Ngincese ukubuza lo mbuzo. Izithini enganeni. Ukhulumani wena? Ukhulumani? Phansi mama. Ngicela ukuthi uhlale phansi. Ngiyacela mama uhlale phansi. Ngiyacela sehlisa umoya uhlale phansi. Bhuti wami ngicela ukusho into la. Ukula kwamama nje angeke kusamsiza mina ngimcela uma ukuthi eze la ukuze sikwazi ukuthi njengabantu abadala njengabesifazane women to women women nobani wena nami mama mama uyi-woman lo uyazi umama okholwayo bengithi sikhole isixexezo esophuma naso eyima ngeke kodwa nje ngiyacela ungangibizi ngegold digger yini le ukhona izinto oyifunde ngayo ukuthengela izinto bengithengela bhuti ulingerie angikholwa ukuthi uma lingerie it's a lingerie mama wasukuma ngama ekhuluma ngelingerie uyayazi ni lingerie wena akayazi uma bengekazi mama uyayazi lingerie uyabona lento yokubuza yona mntwana phethisa ngenhliziyo amaranja yabona ngane le lingerie bhuti wami ubengeke ubaba nguseze kumina ngiyavuma eqaleni ku wrong yini lingerie uchazela mama Ngosi ilezinto ezi right but sexy no just clean akayigqoki lo mama yehlisa umoya indoda yakho namhlanje uyayiveza ukuthi njani ukutshela iqiniso mama ngiyaxolisa ukuthi ukutshela iqiniso ukuthi indoda yakho imthengela zonke lezi zinto lezi uyabona ngizela ma kodwa ngenhlonipho usuyangiphoqa ukuthi ngikhulumele kanje awukwazi ukuthi kade ngihamba ngilala nabantu besilisa la uzofaka nengane yami uthi ingane yami ayazi ngiyayazi ingane yami ngakho ngilethe la ukuthi mase kuphuma i-gym athi mina ngisale mina e-changing room athi angikhumule ngisale angitshela ukuthi i-body shape yami ingakhona athi nje ayingeke udeserve na i-reward ya 500 ukujima kwakho kuyabonakala athi ngihambe ngiyokwehlisa umjuluko ngiyophuza i-drink manje ucoach onjani ngempela olala kodwa ucoach wa kodwa mama awucabanga ukuthi ucoach kumele vele umsuse lapha ejimini kube wena ocoachayo wena akwazi ubone mhlawumbe ufuna ukuzwa ngaye exoxa le ndaba phuma kuyena ngifuna ukuthi ayisho into ngiyizwe uyabona ngane le kodwa iqiniso usuyalazi mama wena ngoba umama umthandazo ngicathi kulula usekhohliwe manje ngibiza ngama-gold digger ukuthi uyakholwa kanti ukhulekani ma ukhulekani ngeke nayithule nama ngase ngitshela ubaba Ngosi into bezishayelele la esifubeni sami ngeke uzwe ikholo nje manje ngiyambukele ngibiza ngegold digger ubesho nje phezulu ukuthi nje akasamuzwa nomama uhleze ekhathele ethi uphuma emsebenzini ingakho nasejimini yonke into leyo xoxa noNgosi esifubeni ma isifuba uthi isifuba mama esidala lokho uthi akhiphe zonke indaba la xoxa ngami manje sisi wena kuko konke lokho osekwenzekile ma ungathiwa unelinye ithuba unga-reverse ukuthi ungabi nangane nga-reverse mhlawumbe soqhubeka sibe right angenzele izinto ebengenzela sona ngoba kushintshe ngokuthi nje sibe nengane hayi akasayishaya ugayi uthi akamnikeza even amanabukeni manje so wena njengomama wesonto i-challenge ayikho into engizoyiqeda la engekho sithembiso ngoba ngeke ngiyethembe mina lento le ngeke ngiyethembe lento le funa mina ngizwe ngosithembiso uthembiso wayisikizizane ngento nje ubuke ufike lapha kwami uthi uzobheka mina kanti ubusuku uzobheka umyeni wami hayi mama ngangisuke ngizobheka wena mina ngenkathi sesibhizi nobaba Ngosi bengasezi kwakho bese ngihamba kanje bungeke usangibona nawe kade ubefika na kwakho wandile bengisuke ngizobheka yena umama coach kodwa bengisuke ngizobheka yena umama coach ngisuke ngazile nje indodeni yakhe into yakhe bengiyithola ngikase ngiyithola kodwa ngokuthi uma manje seyathuka nami inhlonipho isiyaphela
Ungibona nami sengenza Kade yaphela inhlonipho ukuthi ulayo no-59 years wendoda. Kade yaphela kwena inhlonipho Andile. Awusenayo. Uzokubiza umuntu onenhlonipho wena. Kade yaphela inhlonipho kuwe. Futhi nje ngidabukela uma wakho. Uyazi ukuthi uzele emntwini ono-59 years. Uno-23. Hayibo. Ngamfaki nje futhi uma. Izona le ngane. Ngamfaki nje uma. Izona le ngane. Uma nje uzokwazi. Konke lokho wena ngabe ungakulinde bungazibone lutho. Benge ngibone lutho. Ngiyavuma u-Andile kwami ubengasezi. Ngimfice ejimini mangaba ngize ejimini. Kwesinye isikhathi ubaba wami asho athi ma ngizodlula ngithathe u-Andile. Nami ngithi uqoqe baba ingane uze nazo ejimini. Bengingabo kanti benza umsangano. Bayasebelana, bayaseba, bayalalana. Andile umdala kangaka uvula amathanga emntwini umuntu kumkhulu wakho. Bengingamboni ngalesa sikhathi engithengele ifoni ukuthi umkhulu wami. Uyima ukuthengele nanefoni. Emabhotong bengenzela izinto. Kushintsha nje ngoba selengane angazi futhi ngobani. Bengenzela inhlobo nefoni kade. Ungithengele Samsung A13. Yes. Bese ngithi nama video call athi angiqoke lezi zinto abangithengele zona lezi zinto engithenge lingerie. Ngithenge zona ngigqoke ke bese yabona kuma video call lapho. Ngize ngimbuza ukuthi hayibo umama ekhaya uphatha ke kusemsebenzini uthe uzophuma uzobuya late. Andile Izokho mina labo zonke lezi zinto ngisho angizazi bengazazi ngifundiswe uyena ngizazi engayi. Mama ngabe yakwenzela zonke lezi zinto wena ungosi? Angenzeli yonke lonto mina. Mina ungayibona ifana ngiphathayo. Futhi awumniki kahle. Ithini lengane? Na kodwa nawe ungasho ukuthi kushutha awamniki kahle ngoba umama. Kodwa uma umzula izinto esezisho kumina. Okay ngiya-understand. Mama wena uphathani wena manje mama ngabe wena uyakwenzela ngoba ethi umthengele ifoni wena una iPhone ukuthengele wena ifoni. Uyazi lento eshoyile ngane yangimangaza. Ama Samsung tontoni. Mina ngine phone mina cheap engikwazi ukungena ku WhatsApp engikwazi ukuthi ngene ku Facebook ngoba vele ngumuntu obhizi ngefoni. Mina nobaba lapha ekhaya. Isa invest. Songela ukuthi abantu abethi bayi e-university. Nami ngize la ku e-university angithi ma nami ngilolu mntwana nami la. Ngilolu mntwana nami. Umntwana usekhona ma. Ayikho into ezokwenza umntwana usekhona. Umntwana nje ma. Ngithi mina nobaba wekhaya. Siya investela abantu abethu. Awucabanga ukuthi wami mfake lapho ke ma. Uzokhona uzoya e-university. Awucabanga ukuthi umyeni wakho uinvesta ngala yena. Ngeke yenze lonto. Akasa invest vele. Ngakho nami ngifuna invest enganeni yethu ke. Eyakhe ingane ma. Sinobaba sahlela thina ukuthi njengoba manje nje vele. Kodwa uyambona ukuthi uhamba ngenye indlela ngoba. Wahamba wami. Angisafuna indlela, angisafuna engane mina. Vele siyakwazi lokho angisafuna engane. And ubaba uyangixaka mina baba mangabe ezothi uthengela le ngane izinto ezinje mina mangihamba mina kufuna ngigqoke igete ezinde and ubaba akafuni nje noma ngigqoke ijini mangihamba amathetho ngaqoqa mangaba ngejimini lokho uya understand ngoba ubaba umuntu ohloniphela angimazi mangabe ese low yini uqonda ukuthini higher low grade yini low grade 23 59 wengeka ngicome lapho ma changing room bawukwazi ukubiza ngalo it's fine babukeli siyamthanda kakhulu mina bengicela ukuthi usithembe simthathe simbela because uyena exoki nina nolokhu nikhuluma but mama konke okwenzayo ungayikhohle ingane yeso so angisho ukuthi ngithini but uqine emthandazweni sicela usincengele usithembisa ukuthi abe la sikhulume naye uyabona sibe sonke khona azoyivumela yena ukuthi cha ngempela uyayazi lembe ayitshale ngapha. Babukeli niyayibonela kubi kumuncu siyanthanda kakhulu la nikhona nibusiseke amen.